Chikijela disaster, Chikijela. Chikijela MK, Chikijela. Siphilele Nxamalala, siphilele. Amandla. Ngiyabingelela comrades. Ophambi kwenu sinenhlanhla wakamemela. Currently serving as the MK Youth League Deputy Coordinator of the region. I am also lapha futhi la kwa-disaster comrades. Okwami akukuningi, ngizocela nje ukudlula ngoba iyangithinta le as umuntu ohola abantu abasha eThekwini. I'm very disappointed mangithi ngiyaqalaza ngiyabheka abantu abasha angibaboni in such a progressive program. Okusho ukuthi as abantu who are leading i-region sisanomsebenzi kumele sizowenza la eDr Pixley ka-Isaka Seme zone, mainly focusing on iWaterloo. So on that side ngiyacela nje ukuthembisa ukuthi sizobuya ukuze masiphinde sibuya sizohlanganyela comrades kube sekunoshintsha abantu abasha sibabone bevisible. Ebese kulo kwaka disaster comrades mesami isicelo asisiningi sincane asisikhulu sincane. Ngiyacela comrades njengoba sihlangene I believe bakhona o-zonal disaster abanye no-ward disaster abanye. Comrades i-paperwork yaka-disaster ihandlishwa yimina. So bengizocela comrades sine-form esilisebenzisayo if ukuthi siyahamba siyobheka la ekusuke kunezehlo khona esilibiza ngelokhuzana case form yaka-disaster. O-zonal disaster bayalazi lihlezi lifakwa egroupini le-region yaka-disaster ukuthi ilona esike sibhale kulona yonke information yalapho kusuke kuvele khona isehlo. So comrades ilelo form lisiza ekuthenini iy'thombe yebo zibalulekile ngoba isuke iqinisekisa ukuthi ngempela lapho kuvele leyo nkinga leyo, but iy'thombe comrades azisinikezi i-information such as mangakha amalungu omndeni alapho, bangakhi mhlawumbe abalimalile kuleliso sehlo leso mawukuthi besikade sikhona. Aphinde futhi iy'thombe comrades ihlukanisa ukuthi abantwana mhlambe bangaki, abantu abadala bangaki. So ngiyacela if comrades siyo-attenda imetha sihambe nalo leli form sithi nje sifika siyobheka isehlo sesifike nalo ukuze sizokwazi ukuthi sithathe yonke idatha ibuye ize ngapha comrades sazi ukuthi mase siyosebenza icase sisuke sisebenza icase ekanjani. Nale iyasiza futhi comrades ngoba ama-forms ayaba nawo ama-dates osuke esho ukuthi leyo sehlo leso senzeke ngosuku olukuthi okwaziyo nathi ukuthi kusisize ekutheni singagcini sesiqala ngama-cases amasha sishiye amanye ngemuva. So ngizocela kakhulu ukuthi siqinisekise ukuthi lawo ma-forms akhona ebese ngale nkathi sizohlangana kanje ama-forms comrades niwa handove ngakumina. Ngiyabonga kakhulu. Mandla. Viva Mkhonto wesizwe, viva! Viva! Sihole Nxamalala, sihole! Sihole! Mandla! Awethu! Chikijela Mkhonto, chikijela! Chikijela! Mandla! Awethu! Comrades, umuntu akanibingelele, sibingelele i-team yaka-disaster esihamba nayo. Comrade, kuleli sonto yini siphuma kulo dlala sekube nama-developments amaningi, kube nama-good news
kwaba nama sad news, ngeke ngisho ukuthi ama bad news. Angazi ukuthi ngiqale ngayiphi ukunixoxela. Qale ngama sad news. Ngicele ngama good news. Athi kusukela next week Sunday, ake ngithi nje Sunday sizoba nomhlangano futhi again mhlambe khona lapha eSandgrow House la esibambela khona is meeting. Lapho uNdabezitha ezo hand over ebekade uteam lead uzobe ezo hand over umholi engakamazi ukuthi ubani kuzobe kubani ngoba uzo appointwa collectively ubuholi beregion. Nami ngimina nje angakamazi ukuthi kuzothiwa ubani ozoba uteam leader kusukela next week. Isizathu ke comrade ilesi sama good news esokuthi comrade you have produced eThekwini region organizer portfolio yaka disaster. Number 2, uma good news, you have produced MK Youth League president we MK party. Akuyona ke comrade ama portfolio alula. Futhi akona ama portfolio ebengatholakala nje nakunoma ubani noma nje kanjani. Kodwa sinento eyisiqinisekiso eniyaziyo nani ukuthi i-identification yalama comrade lawa wo2 is because of ithelo zomsebenzi wenu nonke comrade kanye nawo nibambisene lisebenzele umkhonto wesizwe party. Uku-appointwa ka comrade uqiniso Cibane igalelo lakhe elikhulu besingalazi kodwa esilibone la kwi-portfolio yaka disaster comrade sisebenza naye sibambile sonke siphakamisa iflag nomkhono. Kanjalo nami comrade uku-appointwa kwami ukuba uorganizer nginayo into ethi awungilahla unembeza bengiyisebenzela ngilandwe ngizisebenzela ngingafuni esikhundla ngingakhompisi namholi ngingakhozi ima-faction ngizisebenzela nje iground ngisebenza kanye nani. Okuhleke okuningi engikubonile comrade indlela enikuthokozele ngakho lokho manizwa kumenyezwa. Ngeke futhi ukuthi nishayile ihlombe nani